Izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ziyaqhubeka ukuthumela amazwi enduduzo emndenini kaTshegofatso Pule otholakale eshonile eRoodepoort izolo. UTshegofatso obeneminyaka engamashumi amabili nesishiyagalombili utholakale esigangeni eshonile emva kwezinsuku kubikwe ukuthi unyamalele. Ubulawa nje ubezithwele kanti nezinsuku zokuteta kwakhe bese zisondele. You can't prepare for something like this. You can't prepare for... I don't know how to answer that question. Uswela amagama okuchaza abuhlungu abuzwayo ngenxa yokubulawa ngesihluku komngani wakhe abemkhonze kakhulu. Uzinhlezwane uhluleka ngisho ukubamba izinyembezi njengoba ilandisa ngezinsuku ekhuluma ukugcina nomngani wakhe uTshegofatso. Bagcina ukuxhumana ngomyalezo oqoshwe ngomakhalekhukhwini. Babe ngamathi nolimi ukwazisa ubungani babo baqala beneminyaka eyisithupha nje kuphela. She made everyone feel good. Very loud, very energetic. I think if you know her, then you'll definitely agree with me. I've been her friend since actually primary school. Ubuholi esifundazweni eGauteng buvakashele umndeni kaTshegofatso osemanzini ukuyobhonga emswanini. Giving them support as government. I'll just allow the family to just explain where they are and the arrangements. We will be burying Izakhamuzi on Thursday, this coming Thursday, which is June the 11th, if I'm not mistaken. And then the funeral procession will leave here at home at 10:30. Into SABC ukuthi kubonakala sengathi babulawa abantu abazanayo nabo. Okunto edala ukuthi kube bukhuni emaphoyiseni ukuthi bakwazi ukuvimba lokho. Bavamisa ukuthi bakulandele mase kwenzekile. Engakho sicela ukuthi imndeni nabantu ababaziyo bakwazi ukusisiza. uThemba Masango ongunobhala wenhlangano iNot in My Name ukuthi kuyashaqisa ukuthi abesifazane basaqhubeka ukuphila ngokwesaba nangalesikhathi seCovid-19. Uthi amadoda awazinuka amakhwapha kungenjalo abesifazane bayohlala beyizisulu ngenxa yezenzo ezinonya nobulwane. We as men need to take the plight of the struggle, because women don't kill themselves, they don't rape themselves. It's done by us men, and we really need to put a change to this, and there should be an uproar and an uprising, particularly by us men. Okubhlungu ukuthi lesi isililo semihla ngemihla kwabesifazane nezingane eNingizimu Afrika.